ngibiza aphelele isibongo ngibiza uMakhona. Ngizonenzela monologue namhlanje. She died not just because she was too sick, but because she was too clever to understand the university. Usisi wami ubethanda izinto simple. Usisi wami ubethanda izinto zabantu nje. Ubungeke uze ukuthi kuthiwe lokhu nalokhu noma bedla isingu esishebe namanzi. Kodwa buka manje sengile. Buka manje. Usisi wami bengamqonda Steve. Bengalisabi ihlazo labantu. Bekwazi ukwenza izinto ezenzele eceleni yedwa. Buka manje. Samba phezu kwakhe. She is 6 feet underground. Ngikhumbule Pastor Ndlovu ethi ungayibukeli phansi, yenza lokho nakho, ubelivele entweni yakho, entweni oyenzayo. Unganaka abantu ukuthi bazothini, bazothi wena uba kanti wena uba vete wena. Ithi into yakho itshele manje. Yazi usisi wami ubengayiqondi, ubengalisabi ihlazo, ubekwenza konke kodwa akwenze ukuthi akufihlele umndeni ungazi ukuthi naye uzogcina umbeka kephi, emthatha kephi.